Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, inkosi yamakhosi ezobuya masinyane ukuzolanda ibandla elingcwelekeleke futhi ezobusa kuze kube phakade. uJesu wafika okokuqala esazofela abantu ezonweni zabo ukuze achithe igazi abathenga abantu abathengele kuNkulunkulu. uJesu uyisihlengo, uyinkokhelo yokuthi abantu babe ba-ownwe nguNkulunkulu yedwa. uNkulunkulu angabasheri, angababhanqi namuntu, angabangiswa ngabo, babe ngabakhe kuphela. Umsebenzi kaJesu kwaba yilokho. Bakuphi abantu bantshontshwe isitha esingusathane, babedalwa uNkulunkulu bengcwele. Mabefika emhlabeni usathane wabonakaliswa, wabacorrupt, abangcola ngesono, ngoba usathane uyise wamanga. Ubuhle, ukulunga neqinisa kukho kuye, imvelo yakhe ububi. Ngaleso sono waba-owner abantu ngoba mubi usathane, wabenza ukuthi babe babi abantu ukuze babhilonge kuye. uJesu-ke weza negazi lakhe elingcwele ukuba azosigeza, sihlambulule ukuze sibuyele kuNkulunkulu ongcwele. Asikwazi-ke bazalwane ukuhlanganisa izinto ezihlukaniselwe uNkulunkulu nezinto ezi-ownwa ngusathane. uJesu wenzile lo msebenzi bazalwane ukusikhulula ukuba sibuyele kuNkulunkulu ophilayo, sibe ngabakhe uNkulunkulu ngayo yonke indlela. Singaba kaNkulunkulu ke bazalwane uma sesikholwa inkosi uJesu, sesisindisiwe, sazalwa kabusha, sagezwa ngegazi likaJesu. Umsebenzi uJesu awuzele ilowo okokuqala. Mhlawumbe omunye uzoba nombuzo ukuthi kungani kuthi uJesu uyabuya? Wake waba khona. Masithi ukubuya kwesibili kaJesu okokuqala kunjani? Yikho lokho engichaza ukufika kaJesu kokuqala. Wafika literal, wafika siqu sakhe emhlabeni, waphila, wanyathela emhlabeni. Ngokomlando weBhayibheli waphila iminyaka ewu-33. Iminyaka ewu-30 wazalwa, wakhula, waba ingane ngaphansi kwesandla sabazali bakhe. For 30 years ehlala ekhaya. Kwase kuthi iminyaka emithathu waphumela iministry, umsebenzi kaNkulunkulu full time. Eshumayela ivangeli, ephilisa abantu, esindisa abantu, efundisa, ekhulula abantu, ekhipha amadimoni. Wabethelwa, waboshwa, wahlushwa, wathukwa, wamangalelwa, wabekwa icala, wabethelwa, wafa, wavuka. Uthe esefile wangcwatshwa, wavuka abafileyo, waphila insuku eziwu-40, wanyukela ezulwini emva kwalokho. Amanye-ke omunye umlando, abanye bathi kwaba u-29.5 years ehlele endlini kayise engakaphumeli public umsebenzi kaNkulunkulu full time. Abanye bathi u-3.5 years uJesu full time kwiministry. Isiyonke iminyaka yakhe ayiphile emhlabeni physical u-33 years. Manje-ke uJesu-ke uyena othembisile ukuthi uzobuya. Mawufunda incwadi ezenzo chapter 1,
iBhayibheli nje liyakhuluma liyaveza igaba nendawo ezahlukene lapho uJesu ethembisa khona ukuthi uzobuya okwesibili. Ukubuya okwesibili kukaJesu kuzofana nokokuqala. Okokuqala wafika physical waphila emhlabeni. Okwesibili uJesu mayesebuya uzobuya ezophila emise umbuso, abuse umhlaba nabo bonke abantu abakholiwe nguye bamvuma waba inkosi nomsindisi empilweni zabo. Uzobuya kuJesu ke manje isikhathi ngokweBhayibheli esilotshiwe 1000 years ebusa emhlabeni ingekho imbangi yakhe uSathane, kungekho ukufa okuvela ngoSathane. Kuzobe kuwumbuso obuswa ngokulunga nokuthula ngaphansi kobukhosi nobuholi benkosi uJesu. Iphalamende lalombuso lalo government lizobe lilapha eJerusalema kwaIsrayeli, elizobe libusa umhlaba wonke, lilawula indaba zonke zomhlaba nokuphila kwabantu iminyaka e1000. Yilokho ke okuchazwa ukuthi ukubuya kwesibili kwenkosi uJesu, ngoba ufikile okokuqala esazobafela abantu achithe igazi eliyisihlengo. Yonke ke into bazalwane, uma ngabe kwenziwa isivumelwana kuyo kuba nobufakazi begazi. So uJesu kwabiza ukuthi achithe igazi eliyisivumelwana ukuthi usithengile, wasisusa esandleni sikaSathane wayosibeka esandleni sikaNkulunkulu. Ubufakazi balokho igazi lakhe elenze lokho. So ke emhlabeni bazalwane khona lento ekuthiwa ama rituals. Mhlambe bakhona abangachaza kangcono ngesizulu. Lemikhuba le eyenziwayo yemhlatshelo la kuchithwa khona igazi ngezinhloso ezahlukene zabantu. Abanye benza ama rituals, benze ama sacrifices, imhlatshelo ukuba bacebe, abanye ukuba bathole protection, abanye ukuba baphumelele. Uma ngabe bazalwane benza lezo vumelwana, iningi labo lichitha igazi. Kungabe igazi lezilwane noma kakhulukazi igazi labantu. Abanye benza ama rituals ngenhloso yokukhonza, worship, bekhonza onkulunkulu babo ababuswa uSathane. So emhlabeni it is about blood, ukuphila kwabantu. Ingakho iBhayibheli lithi igazi lezimbuzi, igazi lezilwane, igazi lezinkomo, negazi lezinkukhu alisizanga bazalwane. Sisizwe kuphela igazi likaJesu. Bayachitha abantu igazi kwenziwe imhlatshelo. Liyachitha igazi kakhulu, ingakho abantu bayahlaba bachitha igazi. Abaningi abacebile kunegazi labantu elithintekayo. So ukuze abantu bakhothame, bavumelane, bakhonza uSathane, kufuneka kube negazi. Ingakho manje uSathane ulethe ubukhazikhazi emhlabeni, kodwa ukuze ubuthole lobo bukhazikhazi kumele uwenze isivumelwana naye and kufuneka kube negazi. Ngiyacela ukuthi uyicabange lento, uyinikeze isikhathi. Kungani abantu befa kangaka ezingozini? Ngaba ingozi zemoto ezamabhanoyi, itimela,
emgaqweni bashayiswa izimoto abantu, igazi bazalwane lichitheke, bayagwazana, bayadubulana, uhoshula izisu, bayathakathana, igazi lichitheka ngendlela eziningi. It's because bazalwane umbuso obumnyama udingakala igazi. Bese kuthiwa khona abantu okuthiwa ama-satanist, ama-devil worshippers, ama-emvayaphers, into kanjalo. Lokhu ama-emvayaphers sengikhohlwe bazane ngixolele. Lokhu labantu lokuthiwa badla abantu bamamunca igazi, bamluma intamo umuntu, bamunca igazi, ningibizele kahle lelo gama lelo. Kungani kube nezinto ezikanjalo? Kungani kube nento okuthiwa kunikelwa ngegazi, kudonethwa ngegazi, kufakelwe igazi kubantu? Yonke lento bazalwane masuyihlanganisa, umbuso kaSathane, ukuze abantu baphile kufuneke kube nokuchitheka kwegazi okuvumelana ukuthi umuntu impela uyazinikela kulombuso, uyavuma ukuba ngaphansi kwalombuso. Waqala wachitha igazi indlela athile, yazi ukuthi lizochitheka njalo njalo. Abanye baqalisa ngokuthi ube nenkingi, uhambe uyohlola, uhambe uyobhula, uthi usayokuzwa ukuthi konakele kuphi, bese bethi hayi nje thenga inkukhwana nje encane, kusuke kufuneka ukuthi ichitheke igazi. Abanye bathi ngikhathelwe manje ipoverty, ngikhathelwe ukuhlupheka, ubupha, ngifuna ukuceba, bese bethi hayi nje akube negazanyana elincane lezotholakala. Abanye abakunaki lokho ngoba uSathane usuke sefake lento okuthiwa i-desperation kubona, usuke sefake ukuhlanya kubo okubenza ukuthi umuntu engabe saba sengqondweni zakhe ukuthi acabange kahle ngendlela eqondile. Afike umuntu esigabeni lapho ethi ngingenza noma yini as long ngizophumelela. Abanye kufuneke baye ocansini ngaphandle komshado, ucansi lwamanyala lokungcola, ukuze sikhathelele amadimoni amunce igazi lakhe ngenkathi enza ucansi. Abanye balalwa izinyoka, abanye lento okuthiwa ama-spiritual husbands. Amadoda ashada umuntu nendoda noma ashade nowesifazane ongaphili emzimbeni, alalwe amadimoni. Into esuke ifuneka kusuke kufuneka igazi. Kuningi bazalwane. Ingakho ke inkosi uJesu ifikile okokuqala yazosifela yachitha igazi ukuze masimkhola uJesu simamukela ngegazi lakhe sikhishwe esivumelanweni segazi noSathane, bese sifakwa esivumelwaneni sethu noNkulunkulu ngegazi lika Jesu Kristu, sithola ukuphila okuphakade. Bonke ke abantu ke bazalwane, umshiyashiki since uJesu wafika okokuqala kusemshiyashikeni okukhululwa kwabantu basuswe kulombuso abagqilazwe kuwo ngegazi la noma yini uSathane asuke ebathenge ngalo, ebathengela kuye. Since uJesu wafika okokuqala ke umshikashika yilowo, kushunyela uJesu ophilayo negazi lakhe elihlanza abantu, elihlambulula abantu, elithenga abantu, libathengela kuNkulunkulu ophilayo. Awukwazi ukuthi masukhululiwe bazalwane uphinde futhi uthatha izinto noma yini, uthanda izinto ezithinta noma iziphi ezithinta uSathane. Ingakho kusuzwe yonke lenkulumo osuyizwile ngendaba yokuphuma kuma systems alelizwe, endleleni zonke zalelizwe, anything that has to do with the devil, with the world, funa ukuphume kuyo, ungangcoli nangengozi. So ke manje abazalwane, ukubuya kwesibili kaJesu, bonke abanqobile, bakholwa, balalela, bayithoba, bathembela kuJesu, bancika kuJesu, bangancika kokwabo ukuqonda. uJesu uzobuya ke ezomisa umbuso ke esexoshela uSathane namadimoni obubi bonke.
kuphilwe for 1000 years. Yilokhu kubuya kwesibili ke kaJesu. Okokuqala ufikile 33 years wahlala emhlabeni. Okwesibili uzohlala 1000 years. Bese kuba khona ukubuya kaJesu okuphakathi nendawo. Khona ukufika kokuqala kaJesu literally afika nyathela umhlaba. Then bese kuba khona ukufika kaJesu okuthiwa ukufikela ukuzolanda ibandla, rapture. NgokweBhayibheli uzofika uJesu asuke ezulwini la ehleli khona kwesomnene sikaNkuluNkulu, izulu lesithathu ehlele kwelesibili afike ame kulo. Bese thina siyasuka nabavusiwe kwabafileyo siye kuye kwelesibili izulu. Then sesinaye kwelesibili izulu bese esithatha siya naye kuBaba futhi abiyele emuva uJesu. Akhona ukuza kwakho kwesibili lokho ngoba ufike wamaphezulu ezulwini ku-star heaven. La khona ilanga nezinkanyezi khona kulelo zulu lelo wamakhona. Wayesesidonsa wasidonsela kuye. Wasikhuphula thina sasuka saya kuye. Akafikanga literal emhlabeni wathinta umhlaba. Kodwa umoya ingcwele uzosuka nathi la emhlabeni siye kuJesu. Sisuke noJesu sesisonke siye kuBaba ezulwini. Ngichazeleke kwamanye ama-audio ukuthi lapho kuyobe kulungiselelwa for 7 years ukubuya kwethu nenkosi uJesu esebuye kwesibili ebuya nathi uzobuswa for 1000 years. Abazokhola uJesu eselihlwithile ibandla then bafa babulawa ngenxa yokuthi kuzobe sekubusa i-Antichrist for 7 years. uJesu bathembisile ngokwesambulo chapter 20 ukuthi labo uzobavusa bazoba ingxenye kulolu vuko lokuqala bazobusa naye for 1000 years. So ke kusho ukuthi lento yokuza kaJesu izigaba ezintathu esokuqala ukufika literal emhlabeni ngoba sengichazile okwesibili ukufika uJesu azohlwitha ibandla akeze ukufika literal emhlabeni. Then isigaba sesithathu ukubuya kwakho kwesibili literally siqu sakhe ezonyathela emhlabeni for 1000 years ebusa ephila. Sekubuswa nabo bonke abakholwe inkosi uJesu abasuse ngapha kulombuso obumnyama. Wachitha zonke ivumelwano zalo lonke uhlobo lwamagazi ababehlanganise ngawo kuSathane. uJesu wabakhulula ngegazi lakhe wabaletha uNkulunkulu ophilayo, wabacreator, wabadala kabusha kuye. Baba izidalwa ezintsha. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 mangaphosisi. Bengithi angichaze lokho ke bazalwane ukuthi ke ngifisa ukuthi ke ukugcizelela kule audio ngesihloko esithi just a humble advice. Iseluleko nje esithobekile. Sithini iseluleko bazalwane? Asinake lento uNkulunkulu ayenzayo njengoba ngikhuluma kanjena. Kuvuselelwa, kuhlanjululwa, kungcweliswa ibandla, lilungiswa, libuyiselwa kuNkulunkulu ophilayo. Kwiposition uNkulunkulu ayilimise kuyo. Umhlaba ungakasekelwa ngoKristu Jesu. So ke asiqaphele lento, asinake bazalwane ukuthi uNkulunkulu umkhulu umsebenzi awenzayo. Ngiyazi ukuthi abanye bazonganaki. Abanye bazothalalisa, abanye bazokuthatha light lokho kwenzakalayo. uNkulunkulu ubekile enhlizweni yami njengamanje abazalwane ukuthi ngidlulise iseluleko esithobekile. Isiluleko esithi kwenzeka abantu balahla ithuba. Kwenzeka abantu banganaki izinto ezibalekile. Bangabi naso isikhathi nazo. Bathi beqamba bevuleka amehlo sekulate. Bese bezobuhlungu obukhulu kakhulu. Ngizofunda izwi lenkosi uFirst Peter chapter 1 uverse 24. Ngokuba yonke inyama injengotshani nobukhosi bayo bonke bunjengembali yotshani. Utshani buyabuna nembali iyavuthuluka
kepha izwi likaNkuluNkulu, izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Yilo lelizwi levangeli elashunyayelwa kinina. Yonke inyama injengotshani, utshani buyabuna nembali yavuthuluka. Khona elinye ivesi bazana lelithi imihla yomuntu emhlabeni imfusha, imihla yonke yomuntu ozelwe ngosifazane emfushane emhlabeni. Kunesisho esithi life is fragile. Impilo ibucayi, ibuthakathaka. Ifana nephasela eliphihlika kalula elisesandleni somuntu okumele ukuthi aliphathe ngendlela ebucayi ngokucophelela okukhulu. Ngiyacela bazalwane sizwe inkosi lento engishoyo nizwe ngomoya. Ngiyacela unikeze ithuba lokucabanga kahle, udlinze kahle. Impilo imfishane bazalwane. Zolo uzukuthiwa umuntu ade ephila ade ekhona namhlanje uzokuthiwa akasekho, sekuphelile, it's over. Usathana usibambezele ngezinto eziningi bazalwane ngemnako yalelizwe njengoba sesikhulumile kumanye ama-order. Sakhohlwa izinto ezibalekile. Ukuphila kwethu okuphakathi uthi soyichitha kuphi ngunaphakade lethu. Abaningi namhlanje bazana bayisola ngoba bebebhizi ingqondo yabo inaka izinto zalokhu ukuphila icabanga ngazo. Lwabazuma usuku lokufa kwaphela, kwasala kanjalo yonke into. Abazoni ula bazalwane. Thina hayi ngoba sihlakaniphile kunabo. Hayi ngoba singcono kunabo njengoba sisaphila. uNkulunkulu senzele umusa ukuthi akhulume nathi kanjena, sizwe siphenduke sithola ithuba. Mufunda incwadi yeZakha, sengikhohlile ukuthi iZakha chapter bani. Lithi ngokuba noma umshumayeli, incwadi umshumayeli. Lithi ngokuba bonke abantu abaphila phansi komthunzi kwelanga, phansi komthunzi welanga, bayehlelwa ithuba, liyabafikela ithuba. Bonke ompofu, ocebile, ufundile, ongafundile, omkhulu, omncane, bonke bayafikelwa ithuba. Ithuba lani lokuthi benze kahle phambi kaNkulunkulu. Kuya nguthi wena malifika ithuba lenze njani. Asebedlulile bazalwane nabo labafikela ithuba ngendlela labafikela ngayo, asazi basebenza kanjani. Njengamanje ubuzwa lo myalezo, ufikelwe ithuba, lisebenzise kahle, just a humble advice. Lisebenzise kahle. Imihla yomuntu umfishane. Imihla yomuntu ozelwe sifazane mfushane bazalwane. Ukuphila komuntu kufishane bazalwane, into engekho. Awukube nethuba nabantu empilweni yakho abasondelene nawe. Wenze kahle, ubathethelele. Wenze kahle, ungakunaka ukuba bakwenza kuwe, wena wenze kahle kubo. Akulungise nje. Put your life in order. Awuyihleli impilo yakho. Put yourself together. Akuziqoqe nje. Just for once ubuyisane noNkulunkulu. Ukufise ushisekele ukuthokozisa uNkulunkulu ngempilo yakho. And isikhathi esiningi sesimoshakele already. Ngoba uphilile ebudedengu. Wenza izinto ngokungaqapheli, ngokunganaki, ngokwempilo yalelizwe. Njamanje uNkulunkulu usinikeza ithuba lokuthi ke silungise bazalwane. Ke senze kahle phambi kobuso bakhe. Ngokuyithoba nje okukhulu uyithobe. Ushisekela ukuthi inkosi liyini icebo lakhe, yini intando yakhe, yini ongilethele nemhlabeni. Angavuleka amahlo akho uphaphame sekulate. Iseluleko nje bazalwane sithobekile. Just a humble advice. Akuveluishe impilo yabantu uNkulunkulu abenze ukuthi bakuthande. Ubone ukubaleka kwabo. Abanye abantu abakubona ukubaleka kwabantu abathile ababathandayo, ababanakekelayo. Apha until umuntu adlule emhlabeni, esedlulile umuntu, lo muntu kuyila iqala evuleka amehlo ukuthi uyazi ubani bengithanda. Yazi ubani nami ngimthanda. Kodwa akayinikezanga lo muntu ithuba lokumkhombisa ukuthi uyamthanda. Nokukhombisa ukuthi
uyakujabulela ukuthandwa nguye lo muntu. Aqala umuntu akhale. Ilento edala ukuthi abantu bagcine manje sebeyisola, sebeyokhala emathuneni, sebeyokhuluma nabantu abafileyo. Lokho kurongi ngokaNkulunkulu. Kurathi ngokwaSathane, kodwa kurongo ngokaNkulunkulu. And umuntu ufuneka kuyeke lokho. Sebenzisa ithuba. Njengamanje ukucabanga ukuthi ubani abakuthandayo. Ubani obathandayo. Akusebenzisa ithuba lokwenza kahle. Mawufunda incwadi yaMaroma chapter 12 apha sekugcineni lithi naka nokuhle kodwa kubantu bonke. Akuyeke nje lento izinto ezinegative abantu abazenzayo, even if uyazazi izinto ezithile ukuthi ubani uyakuzonda ubani uyakuhleba ubani akakuthandi, kuyeke lokho. Uthi uJesu uthanda umakhelane wakho. Akasho ukuthi thandwa. Ake senze umyalo wenkosi bazalwane, ngizothanda noma ngingathandwa. Ake sibe nothando olu unconditional. Uthando olingathandi ngoba ngibuyisela ukuthi uyangithanda, kodwa uthando lithi ngimthanda noma engangithandi. It is for your own good. Lokho kuzosiza wena. Lokho kuzozuzisa wena ozozuza ngakho. From now on mozo lo myalezo akuqale nje manje uyihlele impilo yakho iqoqe ukuthi I pledge with my life ukuthi ngifuna manje ukwenza kahle. Inkosi ngicela ungisize. Ngicela ungisize Nkosi ukuthi impilo yami nje manje ngiyafisa njengamanje ukuthi ngenze okuhle kusukela manje kulezi insuku eziselo zaziyo wena Nkosi mina engingazazi. Khona abantu abasizwa uNkulunkulu mase bezohamba emhlabeni aqala umuntu enza izinto ezinhle baze bamangala abantu ukuthi wasukhuluma kanje nowasushintsha manje okade ngalithanda isonto useqala ukuya esontweni okade ngakholwa useyakholwa nje useqala wenza izinto ukhipha izipho upha abantu uyabahambela baze bathuka abantu ukuthi usuyahamba yini kanti ngempela useyahamba. Khona baba nayo leyo nhlanhla athi masehambile bese bethi hayi kodwa ke sasibona ukwenza kwakhe. Aqale abe nice nabantu abe kind. Mabethi bamlwisa abantu abathethelele ehlisa umoya angakuphakamisa izwi. Abe right nje. Ake senze njalo ke bazalwane masizwa lo myalezo. Just a humble advice. Iseluleko nje esithobekile. Ngiyacela egameni lenkosi ethu Jesu. Akuqale njengamanje ubone ukubaleka komndeni wakho uNkulunkulu akuphe wona uappreciate. Uyeke ukusola. Uyeke ipast enegative. Ubonge nje uNkulunkulu ukuthi lo mndeni ngiyingxenye yawo, uyingxenye yami. Bonga abazalwane ukukhonza nabo. Bonga umholi uNkulunkulu ambeke phambi kwakho uyeke ukumsola. Yes singabantu sinamaphutha. Siyona ngendlela eziningi akekho perfect. Qala uappreciate ubonga uNkulunkulu appreciate inceko zakhe ubonga uNkulunkulu ngeinceko zakhe uzi appreciate. Cela umoya ongcwele akusiza ukuthi what can you do for them? Ukhombisa appreciation. Ukhombisa uthando. Bonga uNkulunkulu ngengane zabantwana bakaNkulunkulu. Bonga uNkulunkulu ngengane zakho, bonga uNkulunkulu ngabazali bakho. Angisho mina ukucelebrate lokhu kwezwe okungcolile kwamadimoni lama celebrations enziwayo. But mina ngisho ukubonga uNkulunkulu. Anytime umoya ongcwele mayibeka enhlizweni yakho wenza hayi ukuthi kube nosuku oluthile olu special. Hayi lapho umuntu azokwenziwa khona ukuthi afane noNkulunkulu ukuthi usuku lwakhe lolu special, usuku lwakhe lokuzalwa, umuntu abe uNkulunkulu usuku lonke, bonke abantu bakhuluma ngaye, bamnikeza amagama amahle bamthengela izipho, use uNkulunkulu lomuntu manje. Wrong lokho bazalwana ngisho lokho. Ngisho mina ngendlela ethobekile kaNkulunkulu azokusiza uNkulunkulu wenza okuhle okuthokozisa uNkulunkulu kubantu bakhe, ukhombisa ukuthi uNkulunkulu uyamthanda, uthando lwakho kuNkulunkulu likhombise kubantu bakhe. Just a humble advice. Iseluleko nje abazalwane esithobekile. Akucabange nalokho engakuthintanga. Ukhumbule live esengilifundile nje manje ukuthi imihla yomuntu injengotshani. Injengembali yavuthuluka manje. Iyaqhakaza namhlanje.
kusasa sibonile. Uyaphila namhlanje umuntu kusasa kudlulile. Imfushane imihle yomuntu bazalwane ayikho. Akuthathele lithuba ulisebenzise kahle. Kuzo zonke izinqa, onke ama-aspect okuphila kwakho akuwenze kahle njengamanje. Kodwa uqala ngoNkulunkulu wenze kahle kuye, ubuyisane nawe, ucela intethelelo, ube nokuthula, uxolise ngamaphutha akho konke kuNkulunkulu. Inkosi ngiyaxolisa. Inkosi uappreciate uNkulunkulu, umsebenzi uNkulunkulu awenza ngoJesu. Uthi ngiyakholwa ukuthi uJesu wangifela esiphambanweni echitha igazi lakhe njengoba ngichazile eqaleni earlier on. Uthi ngiyalibonga igazi kaJesu. uJesu usehambile wayezulwini siqu sakhe washiya nomoya ongcwele. Ngiyabonga isipho sika moya ongcwele. Umbambe umbambo moya ongcwele. Isisho sezulu sithi isisho sezulu sithi oyibamba lento njengekhala zamantu. Angazi ukuthi kwakusho uthini, kwakwenze njani. Kodwa kusuke kuveza ukuthi uma unento ethile oyitholile uyibambe njengekhala zamantu nomlando othile lapho. Awuyibambe lento ngegugu ukuthi usindisiwe, ubambe lento ukuthi umoya ongcwele angasuki kuwe ngoba uyena umoya ongcwele esiyomukelwa ngaye ezulwini ngoba uJesu sishiye naye. Singalahlelwa yikho konke kodwa singalahlekelwa umoya ongcwele. So ngiyacela bazalwane, just a humble advice egameni kaJesu. Angazi noma lento engiyishoyo ebeke ngendlela ebeke ngayo enhlizweni yami, ngiyamkholwa umoya ongcwele ukuthi uyidlulisa ngendlela ebeke ngayo enhlizweni yami noma ngidlule kuyiphimisela. Kunendlela engizwa ngayo bazalwane. Ukubaleka nokuvaluisha izinto ezibalekile nabantu ababalekile isikhathi sisekhona. Ungaze ubone ukubaleka kwento isikhathi sesiphelile singasekho. Ingasekho into ozoyenza. Lama audio njengamanje ungatholi ukuthi uqala manje uyinikeza ithuba ulalelisise kahle, uthandaze ngomoya kaNkulunkulu, ulalele ngomoya kaNkulunkulu, kuqale kwambuleke manje ukuthi abaleke kanjani uthothise ku late. Khona abantu abazowezwa lapha afinyelele kubo lama recordings lawa, bangawathatha notice, bangawashaya indiva, bawa overlook. Kanti uNkulunkulu ubezosiza impilo zabo. Bangakuboni lokho, bakubone late, sekulate. Khona abantu abalethwa uNkulunkulu empilweni zethu singabanaki. Singaboni ukubaleka kwabo. Apha until leso sikhathi uNkulunkulu abalethele sona sidlule. Sithi mase sidlulile sesibadinga asisabatholi. Asibanakanga bese khona uNkulunkulu ebalethile. Kwenye inkathi besafarishela ukuthi balethwe kithi and noma befuna ukubaleka kubalekeki ngoba balethwe uNkulunkulu kulabo bantu. Kodwa labo bantu abalethwe kubo abanakile, bababukela phansi, babhizi ngezinye izinto ezingabalulekanga, bona bacabanga ukuthi zibalekile ngokwabo nongokwalelizwe. uNkulunkulu kufike lapho khona evala khona, alithatha ithuba lidlusele kwabanye bese kuba late kulaba elisuswa kubo. Kunabantu uNkulunkulu asihlanganisa nabo empilweni. Mhlawumbe uNkulunkulu wakuhlanganisa nabantu abathile ekuhluphekeni osizini, ekukhaleni kwakhe, ekuthandazeni kwakhe. uNkulunkulu wayeletha i-breakthrough. But uNkulunkulu wathumela i-breakthrough yakho ngabantu ngokwelevel yakho, abangekho levelini yakho, ngokweclass lakho, abangekho eclassini lakho. And leyo language kaSathane yama-level nama-class. EkaSathane language yezwe. Ngenxa yalokho ladlula ithuba ngoba ubuka iclass, wabuka ilevel, wabuka istandard. And ithuba le breakthrough ladlula. Angikhulumi ngebreakthrough ngendlela abantu abayisho ngayo le ukuthi uzophumelela uthola izinto zakho kade uyifuna zalelizwe. No, angikhulumi ngaleyo. Khuluma ngebreakthrough bazalwane, la uba ne-encounter khona noNkulunkulu, unqwabane noNkulunkulu, ubambane noNkulunkulu, then bese kuba khona ungibuleleka
ngecebo likaNkulunkulu ngempilo yakho, and ilonto ezokwenza ukuthi ube nokuthula noNkulunkulu, uqale weneliseke bese uphuma kuma lanes abanye abantu, uphume kwi trap kaSathane ngezinto ezidukisayo zalelizwe, uqale manje ube kwiposition la uNkulunkulu azothokoza khona ngawe. Ilana ke impumelelo yakhe ikhona, ila iprovision yakhe la ukunqoba kwakho kukhona. There are such people uNkulunkulu abalethile, there are those people uNkulunkulu abalethile empilweni yakho ngegaba ethile zokuphila kwakho wangabanaka ladlula ithuba. Mhlawumbe abanye baba na inhlanhla yokurealize ukuthi no man, these people bengibadinga. Mhlawumbe uNkulunkulu abenzele umusa ukuthi aphinde futhi abahlanganise. So ngiyacela bazalwane egameni lenkosi uJesu, khona iexperience enginayo bazalwane, and uNkulunkulu wangenzela umusa. Khona ikhathi ethafu engingadlula kuzo phakathi kwami nomndeni wami wenyama, phakathi kwami nobaba wami biologically. uNkulunkulu wangenzela umusa bazalwane, wangenzela umusa uNkulunkulu ndlela athile ukuthi angiphoqelele, wasebenzisa ama circumstances enza ukuthi ngizohlala nobaba esimene sasikhona phakathi kwami naye esasingesihle singemnandi ngenxa ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe, yena akayifuni insindiso. Kodwa uNkulunkulu wenzela umusa abazalwane, ngeke ngilanda umlando okuthe sehambile. Every time angicabanga ngaye ubaba, ngicabanga indlela uNkulunkulu enza ngayo ukuthi enze ukuthi ngibe seduze kwakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngabe ngiyayisola, ngabe nginobuhlungu namhlanje. uNkulunkulu angimlalelanga engenzela lo muso, uba ngaphoqa ngoba kunezimo ezangicindezela ukuthi ngisondele kuye ubaba esaphila, kanti isikhathi sasesifushane sezodlula emhlabeni. uNkulunkulu wangenza ukuthi ngomoya wakho ongcwele ngikwazi ukulenza izwi lokuthi ngenze okuhle nqobo okubi ngokuhle. Ngakwenza lokho uNkulunkulu engilekelela nonkosikazi wami, sakwenza okuhle ekwathi mayisehamba emhlabeni sasala nepeace. And manje mangilokhu ngicabanga ayi man, uyazi ukuthi makunesimo phakathi kwakho nomuntu othile ugcina ukhohlwa izinto ezinhle ngaye, unake lokho kubhlungu okubo kunegative. uSathane wayefuna ukwenza kube kanjalo ukuthi nginaka ubuhlungu engidlula kubo phakathi kwami nobaba ukuthi asizwani ngenxa yenkolo, kanti zikhona izinto ezinhle ngaye. Manje mangicabanga ngithi yabona, yilana abantu abaningi abafika bekhale khona umuntu esafa, akhala umuntu iqale manje ingqondo ibuye ukuthi uyazi wayengemubi kukho konke, kukhona okuhle. Yabona, khona okuhle. Akukhumbula umuntu yazi lapha he stood by my side, he defended me, he loved me, he raised me. Yabo, wangikhulisa, wama nami, wangiprotecta laphana. Khona ikhathi lapha abantu ababethi bangihleba khona kuye, wabaqhelisa, wabachiliza. Yabona, wama nami. Mina bengicabanga ukuthi uyangizonda ngakho konke, bengicatha kanti anginjalo. Khona izinto ezinhle azenzile, ezinye angizazi, angibonanga, ezinye ezifikele endleleni zami. Yabona, uSathane uqhakambisa kuphela lento embi ukuze ungayibone enhle. So every time ngicabanga ngobaba wami biological, man, khona izinto ezinhle eziningi swele engizele ngikhula ngakasindiswa, esebenza kanzima, sondla, kuningi bazalwane, even sengisindisiwe khona abantu abangivukele bathatha advantage ngoba bazi ukuthi ubaba akayifuni insindiso ngaleso sikhathi. uNkulunkulu wamenzela umusa wasindiso esezohamba. So bazi ukuthi insindiso akayifuni ngaleso sikhathi, bathatha advantage, befuna ukusidivide. Ngathola endlebeni zami ukuthi khona lapha alwa khona protector. Yazi, you know how it feels ukuthi umuntu obucabanga ukuthi uyakuzonda inhliziyo yakhe yonke uzwe kuthiwa uxabane nobani ngoba eprotector wena, ngoba edefender wena. Yabona, ufika lapho umbona ngelinyiso
bese uthi awu yeah man yabona makuthiwa ke wahamba emhlabeni umthukuthelele umcasukele usuyafisa manje ukulungisa izinto sekulate usuyaqala manje uyakhala yazi ukuba ngayi-overlooka lento yenzondo nokuxabana nokungaboni ngasolinye kwakukhona ngenza ukuhle kuye saphila yabona awusakwazi manje ukwenza that's why abantu baqala manje benza imisebenzi bahlabela abantu abangasekho then bathenga izipho nani khona isikhala bazama ukuzivala akusiyona ke indlela kaNkulunkulu eka Sathane eka uNkulunkulu ithi bonke abantu owazi ukuthi bayakuzonda niboni ngasolinye nabo nixabena nazi nibangani mhlambe neyazi into enibangayo nithethelelene akubathethelele ubaxolele udlulise konke okunegative akuqale nje manje wenze okuhle ubuke okuhle ucabanga okuhle ngabo abakwenzile kuwe then uappreciate nawe in return uhambe uyokwenza okuhle abangenzanga lutho okuhle kuwe akuqale wena uinitiate ukuthi uhambe uyokwenza okuhle ube initiator uthatha initiative uhambe ukwenza okuhle that is for your own good yothi uNkulunkulu mayibasusa sebebona njengotshane basuse emhlabeni befa ingqondo yakhe iqala manje iswanguluka bacabanga ukhumbuka hayi ukuthi bakhumbula lokho ngendlela ukuthi uyabakhonza ukuyenzeka nje ukuthi umuntu ucabanga ukuthi ubani sasaphila naye kanje ucabanga amahlaya nonahleke ucabanga izinto yabona ucabanga ukuhle ucabanga ikhathi ethile emini ethile izikhathi ethile ezispecial yabona uthola usuhleka wedwa yabona abanye bacabanga inzondo bathi umuntu esecasuka eshama amatafula ngoba uyacasuka ku-wrong ke lokho kuyeke lokho kuzokulimaza kuzokusiza lento engishoyo just a humble advice kuzokusiza ekutheni ma ithuba selidlulile usale nento emnandi nenhle kuwe akuqale nje manje uvaluation bonke abantu ababalekile empilweni yakhe abasondele nawe nongabazi ongahlobene nabo uNkulunkulu akuhlanganisa nabo value them akubheka ukuthi inenhle uNkulunkulu afuna yiphi into enhle uNkulunkulu azo ayilethile kimi ngalabo abantu yiphi into enhle uNkulunkulu afuna ngiyenze mina ithuba lisekhona kulabo abantu kuyenza wesikhathi uNkulunkulu aletha abantu kuwe kanti uNkulunkulu ufuna wenza okuhle okuzokusiza okuzokushiya nokuthula wenza okuhle kulabo abantu laba bantu uNkulunkulu uyabenza ukuthi babe nesidingo babe in need and uNkulunkulu isidingo sabo enza ukuthi kube wena ongakwazi ukubasiza bese bebonga uNkulunkulu but malidlula lelo thuba lelo uzosala iphisi ungenayo uma ungakwenzanga okuhle kulaba bantu akade benesidingo wangabanaka. Life is too short bazalwane and life is fragile. Ibucayi impilo and ibucayi ngendlela ukuthi namhlanje umuntu ukhona kusasa kasekho. Akusikhona ukuthi ngoba sihlaniphile ngoba sisaphila sisakhuluma kanjeni. Umusa kaNkulunkulu. Ake sisebenzise ithuba mawuzwa lo myalezo ulisebenzise. Buyisana nabantu bakho. Khona abanye abantu empilweni ocabanga ukuthi bayakuzonda indlela aba-acta ngayo noma aba-reacta ngayo kuwe. Uyitshela ukuthi bayakuzonda bakufisela ukuhle abakuthandi. Kanti wenziwa ukuthi isigaba okusona u-understand only to realize later ukuthi hayibo yimi I was foolish yimi ebengisiwula labantu bebesiza mina uthola ukuthi selidlulile lelo thuba abasekho eduzane sebedlule emhlabeni bafile or uNkulunkulu sebadlulisile kuwe usebayise kwabanye and uNkulunkulu uyakwazi ukuvala amayithuba esidlulisile bekhona besaphila emhlabeni uthothi uyabadinga usabatholi ngalesikhathi bese khona phambi kwakho awulisebenzisanga ithuba kukhona lokho ngiyakwazi bazalwane. So you must use every opportunity God presents before you. Bonke abantu akuhlanganisa nabo. Uthi umhlabeleli nibuze intando yakhe entweni zonke. Buzana intando kaJesu. Ngabo bonke abantu uNkulunkulu akuhlanganisa nabo. Secondly, ungabikho umuntu ozombukela phansi ngoba abanye abantu uNkulunkulu uzobaletha bedelelekile emehlweni abantu. Abanye uzobaletha uNkulunkulu ukukhulunywa kabi ngabo, ireputation yabo ilinyaziwe. Bayaqamba bayafika kuwe phambi kwakho uyahlangana nabo yababona already usuzwe indaba ezingezinhle ngabo kanti azilona iqiniso. Ungakonkludi ngomuntu and do not judge. Ngithi uMatthew chapter 7 ungahluleli ukuze na ungahlulelwa.
Incwadi yamaRoma ngisazi noma chapter 2 noma chapter 18 lithi lokho ohlulela ngakho isikhathi esiningi lokho wena ohluleka ngakho. Kuvamile ukuthi uhlulela umuntu ngento wena ohluleka kuyo. So ngama mazi ujudge umuntu kanti wena nawe you are doing the very same thing. Ukuthi nje yaphela uyibona. Ubani nje angimfunje ngoba uyabheda kanti umuntu obheda kakhulu wena. And the only to realize ukuthi hawu ngazi mina bengibheda. Lo muntu bengabheda ube right and uthothi ithuba selidlulile. Uyazi ubani wayesesimene kwi position ukuthi ngingamsiza ngimsizanga. Ngenxa yokuthi ka 1 no 2 no 3 uthotha usakwazi ukumsiza and nosizo owayidinga leso sikhathi uselitholile. Ngisho ngathi uyasondela nje manje awusenalo usiza alidingayo njengamanje. Actually sekuwena ufuna ukuthi usizakale. Just a humble advice. Iseluleko nje esithobekile bazalwane. Impilo imfushane. Akusebenzisa ithuba ukuthi wenze kahle. Buyisana noNkulunkulu ngoJesu Kristu. Ubuyisane nabantu uNkulunkulu abadalile, abakholwa abangakholwa, abasindisiwe abangasindisiwe, abacebile abadumile, abahloniphekile abangahloniphekile, abampofu abangenalutho, abakhubazekile nabangakhubazekile. Ngicela inkosi isisize thina sonke ngabikho umuntu ozombukela phansi. uNkulunkulu uyakwazi ukuyifihla kubantu abadelelekile. Omunye uthothi uvuza amathi, omunye ungcolile, omunye ahlupheka, omunye uswele. Kanti uNkulunkulu umenza ngababo umuntu aswele. Ngoba uNkulunkulu befuna ukumdlulisa kuwe. Khona into uNkulunkulu abefuna ukuyenza ngawe kuye. Nangaye kuwe. Mase kudlule leso sigaba leso uNkulunkulu ambeke kwenye position eyokumangaza. And usunamahloni uma ungenzanga kahle. But uma wenze kahle uyobona inkosi ngiyabonga. Do not judge the book by its cover. Siyalenza lolu phutha sonke akekho phuma discharge. Including myself ngifaka phakathi. I've done that mistake several times. Or thousand times. Ukuthi ubuke ingaphandle lomuntu. And ngiyacela ukuthi inkosi ngithethelele na ungacela futhi. Lenkulumo bazalwane ibheke kithi sonke nami ngiphakathi kuyona. Sonke silenzile lelo phutha bazalwane. Ndlela thile. Bathi inkosi senzele umusa njengamanje. Kwami uqobo bazalwane njengoba ngikhuluma nje yena ngibuya ngiqala phansi futhi ngilalele lokho okukhulumayo. And ngilungise la fune ngilungise khona ngoba njengamanje ngiyakhuluma yabona. Ngikhulunyiswa uNkulunkulu njengamanje sefune ngibuyele njengomuntu ngilalele njengomuntu nami ngilungise. Ngicele inkosi ngisize la ngenze kahle khona. So akusiyona inkulumo edluliswa kunina kuphela. Idluliswa nakimi ngomlomo wami. So ke bazalwane benginalokho enhlizweni ngegama nangegazi lika Jesu Kristu inkosi yethu. Just a humble advice. First Peter chapter 1 from verse 17. Uma nimbiza ngokuthi baba yena owahlulela yilowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe engakhethi buso. Anohamba ngokwesaba esikhathini sokuhlala kwenu ebufokazini. Singabafokazi kulomhlaba. Kufanele sihambe ngokusaba. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngawoyihlo ngezinto ezibhubhayo isiliva negolide. Kodwa nahlengwa ngegazi elinqabileyo lika Kristu kungathi elewundlu elingenacala elingenabala owaziwa phakade izwe lingakasekelwa kepha wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina ngenxa yenu enikholwa ngoNkulunkulu ngaye owamvusa kwabafileyo nowamnika inkazimulo ukuze ukukholwa kwenu kube nethemba kuNkulunkulu.
senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso, nize nithande abazalwane ngokungazenzisi. Thandanani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo. Senizelwe kabusha kungengambewu ephelayo kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Right ke bazalwane. John chapter 17. John chapter 17. So qala ukufunda kuverse 1. Lencwadi esizoyifunda bazalwane, umthandazo wathandazwa inkosi uJesu, inkosi yethu, wasishiya nawo. Umile lo mthandazo unjalo, ukholwe. Njengokuthi nje mangithandaza ngithi bonke abezwa lo myalezo Nkosi, ngiyacela ukuthi ba responde positive. Ubakhumbule embusweni wakho. Noma ubani ofinyelela endlebeni zakhe ewuzwa, mkhumbule Nkosi embusweni wakho. Umthethele lonke amaphutha akhe. Akholwe ukuthi uJesu wavuka. Amukela benkosi, ayihlambulule, ayingcwelise, ayihlukanisele uNkulunkulu ophilayo, adele konke okwezwe. Abambelele kuJesu yedwa. Enza intando kaNkulunkulu epheleleyo emhlabeni njengoba injalo enziwe ezulwini. Ungamdedeli inkosi. Menze abe ngolungile phambi kwakho ngomusa wakho nangothando lwakho. Ngenze isibonelo bazalwane somthandazo ukuthi mangithandaza kanjalo, kusho ukuthi noma ngingathandazile, lo mthandazo ufaka wonke umuntu oyoficwa ukuzwa oyozwa nje lo myalezo uyangena kulomthandazo. Iselelesi esiphambanweni sathi Nkosi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. Wathi uJesu namuhla ngizoba nawe eparadise. So nama ngithandaza ngithi Nkosi bonke umyalezo lo ozofinyelela endlebeni zabo ngicela ubakhumbule embusweni wakho. Baba ubathethele lonke amaphutha abo, benze babone bavuleka amehlo ukuba Nkosi babe ingxenye yokuphila okuphakade. Ubakhulule kukho konke okubi usathane kade bathumbe ngakho ebaqelaze ngakho. So ke mangithi bonke bazalwane abantu abayomyalezo ofinyelela kubo, ngaleso sikhathi mawufinyelela umyalezo uba effective, uyasebenza nje. The moment ufika kumuntu uyaqala uyasebenza. So aseke isidingo sokuthi ngiqale phansi ngimthandazela ngoba sengithandazile once and for all in Jesus name. So ke la umthandazo sizowuthandaza nje esizowubuka njengamanje, umthandazo esawuthandazelwa inkosi uJesu once and for all. Askisi. Right. Uverse 1, uJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokho uyiphile amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu, ukuba bazi wena Nkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Ukuphila okuphakade yilokhu, ukuba bazi wena Nkulunkulu wedwa noJesu Kristu omthumileyo. Wena wedwa Nkulunkulu oqinisileyo noJesu Kristu omthumileyo. Kufuneke bazi kuphela uNkulunkulu oqinisileyo noJesu Kristu othunywe uNkulunkulu, baze naphela. La emhlabeni bazalwane ziningi izinto ezizaziyo manje. Ulwazi luningi endlela emangasayo. But umthandazo wenkosi uJesu uthini uverse 3?
Ukuphila okuphakade ilokhu kuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. uJesu sithandazele lokho bazalwane. Nami ngiyathandaza ngicela inkosi silekelele. Sazi uNkulunkulu yena yedwa oqinisileyo kanye nenkosi uJesu Kristu eyafa yavuka kuphela ethunywa uNkulunkulu. uJesu uthunywa uNkulunkulu, konke akushilo ukuthatha eNkulunkulu. Ongathunywa asikese. Ongathunyiwe uNkulunkulu bazalwane asimlaleli. Asilalelizwe nenkanuko yalo. Silalela uJesu Kristu kuphela uthunywa uNkulunkulu. Asiqhubeke nomthandazo verse 4. John chapter 17 verse 4. Ngikukhazimulisile emhlabeni ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. uJesu weze emhlabeni enomsebenzi awuphiwe uBaba bawenze. Nathi masisindiswa ngoJesu Kristu sinomsebenzi esiphiwa wona ukuba siwenze. Hayi imisebenzi yalelizwe. Hayi ulwazi lwalelizwe. Manje ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabibikho. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Babe ngabakho wangipha bona. Baligcinile izwi lakho. Sebazi ukuthi konke ongiphe khona kuvela kuwe. Ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona. Bawamukela. Bazi isibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma wena. Ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe kepha labo ongiphe bona, ngokuba bengabakho. Konke okwami kungokwakho, nokwakho kungokwami. Ngikhazimulisiwe kubona. Angisekho ezweni mina, basezweni bona. Mina ngiza kuwe, Baba ongcwele. Bagcine egameni lakho labo ongiphe bona ukuze babe munye njengathi. Lapho ngise nabo ezweni ngabagcina egameni lakho labo ongiphe bona. Ngabalonda akakho kubo owalahleka kuphela indodana yokulahlwa ukuba kugcwaliseke umbhalo. Sengiza kuwe kalokhu ngikhuluma lokhu ezweni ukuba babe nokuthula kwami kugcwale kubo. Mina ngibanikile izwi lakho, izwe labazonda. Mina ngibanikile izwi lakho, izwe labazonda. Ngokuba bengesibo abezwe, njengalokhu nami angisiye owezwe. Angiceli ukuba ubasuse ezweni emhlabeni, kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi, bangazenzi izindlela, bangapheli indlela zalelizwe ezimbi. Nesystem yonke yalelizwe. Mfundo yalelizwe, imisebenzi yalelizwe, okuqhamuka okubi, okuqhamuka lonke uhlobo lobubi ngenxa lezi zinto. Uthi uJesu ke ucela ukuthi uBaba sigcine kulokho, ngoba thina sibona bezwe izwi lesizondela ukuthi thina sinezwi likaNkulunkulu. Abasibo abezwe njengalokhu nami angisiye owezwe, bangcwelise ngeqiniso. Izwi lakho liyiqiniso. Njengalokho wangithumela ezweni nami ngibathumela ezweni. Ngiyazingcwelisa ngenxa yabo ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Njoba nami ngithandaza nje ukuthi bonke abazozwa lomyalezo bawukholwe. Ngiyabathandazela nalabo mina engizokhuluma nabo. Kodwa abayothi laba abawuzwile lomyalezo mabexoxa bakholwe. Bese ukuthi laba bayobaxoxela nabo bakholwe, nalabo bakholwe kuze kufike inkosi uJesu. Ukuba bonke babe munye njengalokho wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphile bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Mina kubona nawe kimina ukuba bapheleliswe ebunyeni ukuze izwe lazi ukuba wena ungiphile wabathanda njengalokhu ungithandile. Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapha ngikhona,
ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Baba olungileyo, izwe kalikwazanga kepha mina ngikwazile, nalaba bazile ukuthi ungithumile. Ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo nami ngibe kubo. Ilawo mazwi bazalwane, just a humble advice egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Just a humble advice. Iseluleko nje esithobekileyo kule audio bazalwane besidila naso. Uma ufunda incwadi kwabaseThessalonika bokuqala kwabaseThessalonika bokuqala chapter 4 ngithi verse 14 bazalwane ngixolele mangakhothanga kahle. Right, chapter 4 ngisavula njalo bazalwane. First Thessalonians chapter 4 verse 14, ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka, ngokunjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo kuJesu kanye naye. Ngifisa sivale ngale note ethi ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka. Sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka, uyaphila. Bonke abaleleyo bayovuswa babe nenkosi uJesu kuze kube phakade. Asisebenzise ithuba ke bazalwane, sisaphila senze okuhle. Lungisa nabantu bonke owazi ukuthi izinto zakhe ayilungile, nabangakubingeleli nawe usugcina uthi hayiso sengiyababuka, hamba obabingelela, hamba obenzele okuhle, ngoba okubi ngokuhle. AmaRoma chapter 12 lapha emavesini okugcina, ngoba okubi ngokuhle. Akuyiqalele njengamanje uyilungiselela impilo yakho. Organize yourself, put your life together, put yourself in order. Akuyihlele njengamanje. Isikhathi sesisincane sisele sesiyaphela. Siqale safunda uFirst Peter chapter 1 verse 24. Imihla yomuntu injengotshani, injengembali yavuthuluka. Ngiyacela usenzahle lithuba. Awusazi isikhathi esisele uphile emhlabeni. Awusazi isikhathi esisele abantu abathile ofuna ukulungisa nabo bephile emhlabeni. Ungayisoli sebedlulile, ungasakwazi ukulungisa. Awusazi isikhathi esisele uJesu abuya azolanda ibandla elingcwele ngelekeqe. Inkosi yomusa isibusise. Amen.